bafowethu kukhanyele ngisho ingane encane esakhasayo okushiwo uShebo Mfoka Mthembu ke laphana ke ecacisa ke ngomhla ka-30 ke weMarch laphana ke holwa ke ibona ke abaholi bethu ke uphakela umthakathi kanjalo ke noJacinta Nongezwe Mchunu ucacise kwakhanya ba ukuthi ke ikuphi umphakathi noma iSouth Africa okufanele igade la nanto daba abantu abaningi bayivumele lenkulumo awuyizwele nawe mhlawumbe uzoyithokozela khohlwa ukusubscribe phendula like la video. Hayi bafethu ningafuni ukufundiswa yonke into nichazele yonke into ngisho into esobala la sine Martian March iMartian March inabaholi bayo okungathi uma kwenzeka noma yini egameni leMartian March kube yibona ababoshwayo singaboshwa thina angithi so iMartian March yakhipha usuku lwayo ukuthi mhla ka-30 labantu akube ukuthi abasekho la namhlanje mhla ka-24 abantu basekhona nabo babehamba abanye abahambile baqoqiwe lapha baqoqelwe khona manje sebefana nabantu abangayiboni indlela ukuthi befike kanjani kodwa bayazi babefike kanjani sebefuna usizo masefune behambe nalapho basaqhubha khona ukuhlakanipha kwabo ngoba ngalesikhathi beza ngapha akaze belicela usizo kuhulumeni wabo manje sebeqala sebefuna usizo basefune behambe basenza indlela ukuthi besenze ilima sibe sengazi ukuthi ikhona lento abayenzayo khona leminyakazi abafuna ukuyenza manje ke iMartian March yabe kusuku lokuthi mhla ka-30 akube ukuthi sebehambile nawo kumhla ka-30 uzofika bengakahambi abantu abaningi bayitshela ukuthi ngomhla ka-30 kuzobe kunempi kufanele ukuthi kube nempi noma kufanele kutatshwe kufanele kwenziwe yonke lento lengalungile yathi iMartian March cha akungenziwa lokho and abanye abantu bayitshela ukuthi abaholi beMartian March uma ngabe sebethi akufunakala ukuthi kube nodlame kube khona izinto ezingusakalayo bacabanga ukuthi iMartian March mhlawumbe sihlehlele emuva okanye isifumbathisiwe abaholi bayo sebefumbathisiwe ukuze kungabikho umonakalo ozokwenzeka no umhla ka-30 usuku olubekwe iMartian March ukuthi kungabe bikho into eyenzekayo before umhla ka-30 okuyinto ezothi imibuya bese ibophisa bona okusho ukuthi ngale komhla ka-30 iMartian March izobe ingasekho bengasakhulumi lutho usibhala umlomo sithi sitedu noma yini ezokwenzeka ngaliya komhla ka-30 iMartian March ayisangeni abaphathi abaholi beMartian March abasangeni into ezokwenzeka ngale ngomhla ka-30 bona umkhankaso wabo bawubekela isikhathi ukuthi sisuka manje umnqamula juqu ula yabona okusho ukuthi uma ngase kube khona into eyenzekalayo umhla ka-30 ungakafiki noma ngawo umhla ka-30 bakhona abantu abazoboshwa abazovulelwa icala ngoba vele kugadwe lokho kodwa ngale kumhla ka-30 noma bengazama ukubabopha abasabophiki ngoba sebeyakwazi ukusho ukuthi thina saqeda thina yethi indaba sayithatha la ngomhla kabani sayibeka ngomhla kabani okwenzeke ngemva kwalapho asahlangane nakho akuyikhona kwethu besingekho lapho qondana nabantu abenze leyo nto angeke bese bekwazi ukusibopha sonke singangoba singikaka la eSouth Africa bethanda bengathandi ngeke bekwazi ukusibopha kodwa bengambopha uJacinta bengambopha uNgizwe bengambopha uphakela umthakathi kodwa ngale komhla ka-30 bazobe bengasangena labantu abayimbabalayo abaholi bale Martian March okusho ukuthi lapho noma yini ezokwenzeka emva kwalapho laba abaholi labo kuyibona abangaboshwa bazobe bengasaboshwa usho ukuthi okwethu thina asibe smart siuhloniphe lo mhla ka-30 noma lezi isikhathi nje siseleyo sisihloniphe singamusi ngoba kunabantu abazoboshwa kanti siyabadinga laba bantu na ukuhlakanipha kwabo uyabona thina nje okwethu siyayibamba after 8:30 sengenzeka noma yini ngeke besaboshwa laba bantu bethu.